La madoda la anamile awazwanga ngithi ngiyawabiza nawo. La amadoda amile lapha na enzani? Yebo bhebe. Zwakalani majidi? Ubani umjombo loya? Kahle wena Jombasi, sizwakala nabo out. Shenkonzo. Kunjani lapha? Angisakwazi. Hayi bafana ngeke ayiliwe lento. Nashintsha nje. Naba abantu engingabazi. Wozanda majida nginifuna nonke ubani ongenayo? Ngimiyeke. Ngikabandala. Khamba kahle. Kwenziwani lapha? Kumatasa. Jombasi. Yimfo. Hayi ngeke lento ekulimaza ndoda. Ndoda singilimaza Kulimaza yabothi indaba iyaphela indaba manje. Iphela ngiphila. Le ntwana lena ngoba incane tha? Ngoba wona umncane ndoda uyabona uyayishaya nawe? Dede. Intwana yakho. Uyabona ihrotmana lakho kwenzakaleni? Uyaqonda ukuthi bekuyini? Angazi namphelele lento le indala kahle khona. Indala ezinye izinto ezikhona egazini zivuswa ukuba weak kwamasotsha. Ngalesikhathi amasotsha aba weak, ngalesikhathi ungasadli ukudla okuhealthy, ungasenzi izinto ezihealthy. Isikhathi esiningi nihlalela ukuthi siyabhema manje namanje. Yabona sisekho healthy. So isifo vele sikhona emzimbeni. Siyabe sesiveza kakhulu majida. Hayi majida niyathi wasondela mxo. Niyathanda kodwa ukusizakala. Ndoda obheke mfowethu ukhula kahle kanjani majida? Uyazi asikisini madoda ngoba uyazi ukuthi kwenzakala ini. Lento le kulula ungena kuyo. Ikakhulukazi mangabe sivele siyibhemela, thina besiyibhemela ke yabona. Umjombe yakhumbula nasesikile. So uma ngabe sikhula, izinto esihlangabezana nazo ziningi. Sike sithi kwesinye isikhathi into style ngokuthi sizwile noma siyabona, kanti akusisona style. Yabona, umoya nje kaSathane. Yabona. So majida nisalawuleki manje and lento le ifuna ukuthi ibheme manje namanje, ifuna imali. Imisebenzi ayikho anisebenzi, nizoyithathaphi imali? Nizoganga vele nizobulawa ngabantu majida ngwaridi ngani. Yazi nje hayi ukuthi nizoganga seniqalile niyaganga. And nizogcina nigangela abantu abarong. Baloyana abantu. Baloyana abantu Brian ngifuna ukutshela manga abantu baloyana, abantu bakushaya ube into engekho majida. Yazi ni ba out. Ngizozama ukuthi ngihambe ngiye kaNakhuzana ka Department of Health. Ngilibike udaba leni ukuthi yazi sinenkinga aroundini. Cause ngoba seniqala kanje nizogcina senishawa ngabantu, mase senishawa abantu ungasahlaleki emphakathini. Nibaleke senihamba nihlala. Then ithumbu liyasho. Uthothi kwalezi zinto eniganga ngazo akusagangeki ngazo abantu bayibhekile. Nizoqala senibamba abantu. Nihambe niyobamba abantu abapheli. Nizohamba nemakhonini niyobamba abantu and nizobe ninento enivikela ngayo ukuthi nani niphephe ukuze nizokwazi ukuphila. So nizobe ningasesiba abantu lapho majida. Khona umusho nje usizo khona siyalidinga khona. Yalidinga usizo nkonzi yami. Kodwa ke majida iqiniso lithi noma usizo nilidinga kodwa sizofuna ukuthi sisebenzisane nani ngeqiniso cause nani ninabantu enibathandayo emphakathini, hayi ukuthi phela nani senizilwane nizelwe nabafoni ningafuni ukuthi bengene kulento leni neseningene kuyona. Kodwa futhi manje uma ngabe zikhona idleke zalento lena azabantu abadayisa wona ama-drugs, nizazi ningafuni ukuthi nisixoxele nihlebele emaceleni ukuthi hayi majida abantu abenza lento ngobani ukuze kuzothathwa bona begcina endaweni e-right ngoba yibona abadala yonke lento lena. Ekugcineni majida akuzugcina la nike nizwe ukuthi wakhona imidlambila labantu laba sebehamba behlala ezintabeni bengene emanxiweni abantu behlale khona. Uyazi ukuthi labo bantu basuke bebalekiswa yini emphakathini? Umphakathi usuke usubafuna usukhathele yibona kungasaphileki nabo bengasenayo indawo yokuhlala yokuphila mase bephilisa kuyilwane. So kusimpi Sidinga kusase kahle kanje umphakathi
ungakanixwayi nakakhulu. Hayi majita ngizozama ukunilekelela uNkulunkulu angisize nani ningikhulekise ngoba nami anginalutho angisebenza indawo majita. Kukuthi nje ngiyebo ngiyiciko kodwa angithi mangabe ngicula ngokubuka isimo endaweni ukuthi kwenzakalani lapha engikhona khona. So ngicina sengibona nezinto ezikanje ukuthi man angisenayo inkulumo engikhuluma nomjombe sikhumbuzane ezakudala because ngiyambona sekhathele nje manje yabona. Majita ngizonisiza kuzoba right majita kuzoba right nkunzi yami kuzoba right kuzoba right majita ne kuzoba right. Nale bisingenile ayikangeni lezi ningasangeni majita nibalekelele mangabe ukuthi niyabona majita ukuthi aningitsheleni ikahle nje